Mzambe umbala kangiphenduli ku WhatsApp. So lalela mina ngizokusethela le shanisi yabo. Ngeza sothi mina vele lezi zinto ngiyakwazi ukuthi ngizenze zibe lula plus lo muntu lo ula mina. So mina le chair ngayithatha ngiyilethela yabo. Oh, ngamletha. Awubala lo liyazi na ukuthi mina ngiyakuhlanganisela into egrand. Kodwa kuzoba kwi-charge yakho ngithenga into ezikhala kahle. Phela kwazi ukuthi ungaletha i-cherry la unizole kencela iy'thupha nibukane iy'qhomo. Okay. Le ngane ngilethe la ngizokuhlela ukuthi nibe grand. And mayixaka ngizobe sengiyangenelela lapha nami uyazi ukuthi ngirazo ke ngishaya ngabantu layini abathupha. Are you ready? Ngicela siyekeleni ukuphapha this year. Ah, Jana. Nazo, yabona into engikhuluma ngayo. Sawa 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 sawa. Sawubona. Sawubona. ma. Yeah. Lalela, bheka la uzohlala la. Uthakala lapho. Imo uya. Uya. Uze kuwena nje. Mina? Oh. Uzohlala la. Awungini. Acela. Coffee. Hayi man, hawu musudlala ngentwana, intwana sondela. Hey, sondela. Sondela. Awubayiza nje phela sokukhuluma nakho. Angibuthi ngenzani. Sondela. Angisho ukuthi nyakaza ngithe sondela yini manje bangisicela. Uya. Awuka muze kuwe. Ah, eh, kulungile la ikhona. U right. Uzolalela abaningi, uzomthinta sondela sondela. Oh, u right. Hayi bo, sondela nawu musukunyakaza sondela uthinte. Khuluma nansi ingane. Sawubona Mbali. Ngibona ngithole ikhumba yini usawona. Khuluma. Ngiyakuthanda. Bhuti usuke la usuka khona. Uhamba ukhwishiza noshopha sakho uzotshela mina ukuthi uyangithanda. Kwenze njani borekile? Ungakungazi nje ubanjwa amalimi nje kwenzakalani? Uchaza ukuthini uma uthi uyangithanda? Wena lo wawugxiza amafinyila. Uzotshela mina ukuthi uyangithanda? Hayi ngamatshe mbala ukami. Hayi nge hayi nge Musa ubanje phela. hla Hayibo. Hayibo. Awunabo popayi ongababuka? Hayi. Hayibo. Ube indoda yakho. Ey guys, ngiyalingwa yini eSouth Africa? Ngiyalingwa yini? Wena uma ubona ukuthi ungabe indoda yami. Sicela ube indoda yami. Ask her out. Yini inkinga yakho? Yini? Yini? Kwenze njani? Phela nawe musa ubanjalo ukami. Hayibo. Usu ay eh. Awukhulume lento ofuna ukuyikhuluma khona uzophuma kumina. Kuyashisa. Wena ube indoda yami. Yini kangaka ngibhorekile yini? Angikwazi ukuyitholela mina indoda. Ngawuphendula lo mbuzo, it's a trap. Ha? Hayi, lalela, lalela. Ngiyakubona ukuthi ubhorekile, yes. Ngiyakubona ukuthi awunalutho ozoyenza ngempilo yakho. Lana usawu nje. Ngicela ngicela uhambe. Ufuna ngikukhiphe ngikuphelezele? Ngikuphelezele? Awuxake mina-ke manje. Siyabonga. Sungahamba. Thank you. Hamba impela na. Oh, ufuna ukuhlala naye? Hayi ngingahlala nobabili, ayikho inkinga. Mina ngiyihambele ke mina. Mntwana-ke iyabona na. Siyabonga. Yeah, ugcwele amasimba. I wish ungaye toilet ngaphumi ikaka. And I wish noma uyigcobisile i-roll on ukwapha. I wish noma ungathi uyaforced uzama nokumake up uphume kini uhambe uzubuye kungabi ne-out ozokhapha. Konze ekhaya. Nawe awuphili nje. Yena izinto ongilethela zona. Yazi besikhulumile. Cha, uyayibona izinto ongilethela zona. Besikhulumile nje nawe. Lo muntu buka nje eqala ukufika uzobona uphethe ama-pizza awu-3. Uma ucabanga masiqhubeka sodla kamnandi kanjani? Kama pizza. Ayi, ipizza bekusiqalo lesiningi ngokuseza. And ukuphelela ungakawutholi nomsebenzi, bangakusheli ngisho nabomndeni, bangakuvakasheli. Makushona indoda, wonke umuntu ablame wena njengokheli. I wish uthandazela ukuthi uzopopa dakho blue, kufika usathana kujutha, uqala ukubhema intashi negufu, mawuphumelane negrant, ulahle ibhasi nenyuka. Wish ubothoke kasi, bakubize ngomfazi wengudu, ungalifasi neduku, ube useless.